Ngikubingelela mbukele ngiphinde kwamukele kwesimangalo sekulethela zona indaba eyifika ngaso ke isikhathi kube kuqopheke umlando lapha ke igcome elisha ngesikhathi ke liyolanda ke ipholo lalo ke elishasha lapha ke okhosini ke ngenxa yokuthi lawina ke noma lanqamla ke yona ke unyaka ngengoma yalo ke ethi ke iguchi ke lapho lihambisana khona ke nentokazi lapha ke yena ke uMahu lengoma ke ngempela ke yadla ke umhlangano lapha ke ngomhla ka1 ngesikhathi kunqamla ke unyaka ngo12 ebusuku lapho ke zazithi ke happy new year ingoma ke ezahlukanisa ke wona ke unyaka yiyona ke le kaMthandeni eyawuhlukanisa ngapha ke khona ke ukhosini kade ngale kumhlobo wenene ke uyena ke ukhosini ngoma ke ethi ke imbongolo mbukele ke awuyibukele ukuthi bekwenzakalani ke ngesikhathi ke uMthandeni elanda ipholo lakhe elishasha ake ngunike nansi ke ivideo mbukele siyabonga futhi inkunzi engenamelo umuntu olithandayo babe umculo ongenamenenja bafana inkosi kayinabangale ephila lengcelebane ikalabe beza la njengokhebe lapha efika khona uzwa nje hu ha ha hu ha ukusaligo kwama kuyadula ngoba kwakhetha umambathi kanye ezekhale phansi kwelakithi kwankomo kaXosha isithombo basivimbe ngapha sabuya ngapha bathi basivimba ngapha sabuya ngapha bathi basibhala ngapha sabuya ngapha gama lego ngoma leyondla liyakhuluphalisa njengamase inkomo zakwavula ingqondo umehla abantu benondandatha banone ngosara Batman ondwa yilo leligama lego ngoma elisha lamehlula kodwa upholo uhamba ezacile okwamanqine embaba bafavuke njengedanga abaneshintsha abashintshile ushintsha umculo amano wese uvambaza umdiba amanuku uvamba lenkunzi yasenhlathi imanqoshi kayibhazi yajikijela ikhulu kushintshe kule nkunzi yasenkanga ikhuluma nje naye iyatsheletshulo kwenkomo zebhunu lezo kuthiwa yini qedela njonga duyaza ayishaka unyawo zengane ziyadela ngoba ziyayigcoba impahla kaningi lapho enqhamoko lasematubatuba kwelikaxhamu uyofica emasangweni esikole sasenkodilo lokuthiwa ingwenya kanti oxhamu banonile nthonga makhathela semtubatuba nesincintsha amanzi nje nithi abafazi bayigeza ngani baba mkhonyazi osomaskandi lekibokayo ayikho kwasingamatanisana tixana vamba bathi mkhawala mla kahle ngoba walamleli iqaqa belishanga ekani lamazambojwana ibambe mkhaya ibambe umfo mkhonyazi lo okuyena ngoba kade sifakela ke igqoka melisha sikhuluma nalo ke njengamanje umthandeni SK mfo kaMancele makhatha awubekelela abalaleli futhi kwenziwa umbhemu ngizoqala ngibingelela wena insizwa yakithi na zonke ihambele ikhona ngibingelele bonke futhi nabaxhasi abaxhasile uKhosi FM bese ngibingelela inkumbi zabalandeli boKhosi FM neinkumbi zabalandeli bakaMthandeni SK igcoka lelisha umshove kanti abanenkani indlela yethu kamabanda sebesula emakevana ngithi sanibona mfowethu sikhuluma ngegushi egile imanga isifaka onyakeni omusha ka2025 ngenkathi uqala ufikela umqondo okwenza le ngoma awusithatha usibeke ukuthi kwathini engqondweni yakho mfowethu impilo yami mina yonke yomlimo ngoba namhlanje cishe uyabona ukuthi ngisiphi isimo ngisiphi isimo impilo yami yomlimo akukho ukutheni mina engikwazi ukuchaza ngami njengoba nginemboki nje umphawu awudliwa umsebenzi wami ngibona ukuthi ngichaza ukuthi yini ngichaza ukuthini lapha esizweni empeleni mina konke okwenzeka kumina nje ngiyathatha udumo ngimnikeza uNkulunkulu njengoba ngamukela uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi konke kuyazenzakalela bafowethu nami ngiyatshelwa kuyangifikela ukuthi angenzeni lokho engikwenzayo ngikwenza ngaleso sikhathi ngifuna ukuya-ke ngize la ngekathi ingoma usuqalele seniyenza ngiyihlanganyela noMbuzeni insizwa Jiva abayiprodusayo umqondo ukuthi kufike ukuthi ulande intokazi uMahu ecula umculo wamapiano indaba enkulu ukhanye kanjani indaba enkulu kakhulu leyo angeke siyiqede namhlanje singayiqeda ngonyaka ozayo kodwa uMbuzeni ngokujwayelekile kusukela kwiParis ufika shaya isiginci mayiqede usishaya nje isiginci ebese ngiyacula ngiyalandela ebese ngiqhamuka necreativity kaMthandeni ngoba ngifuna uMbuzeni ukuthi ikhono lakhe liphelelise ebese nami futhi ngiphelele ekhoneni lami uma sengicabanga ukudonsa omunye umuntu wakwamanye amajende ngithatha abantu ngiba ne-top 5 sivote sizifike kunombolo 1 sasafika lapha kuMahu ke safika kuMahu wathi mayifika uMahu kwavele kwaqhuma ibhomu
lelagina umhlaba wonke njengoba namhlanje nje silapha ukhosini sizobungaza yona iwiki yegushi.